47th president and your 45th president. Ngesikhathi ekhuluma eFlorida ngesikhathi sokubalwa kwamavoti, uTrump ukhulume njengomuntu osenqobile vele. Njengoba enkulumeni yakhe ethembise ukuza nezinguquko ezizobuyisa isithunzi seMelika ezifana nokuqinisa umthetho emngceleni. Right now we're going to just work very hard to get all of that back. We're going to make it the best it's ever been. We can do that. If we had to wait longer, I don't know, it was going bad and it was going bad fast. We're going to have to seal up those borders. uTrump oneminyaka engama-78 ubuya ihlandla lesibili nje miningi imizamo yokuzifaka ezinhliziyweni zabantu baseMelika ayenzile. Kuyo kukhona lowo okubonakala esitolo sokudla epheka ephinde edayisela abantu ukudla. I've now worked for 15 minutes more than Kamala. Okay, she never worked here. Ngokwemiphumela yakamuva yokhetho, uTrump usenqobe izifundazwe eziyi-15 njenge-North Carolina, iPennsylvania kanye neGeorgia ebesibhekwe ngabomvu njengoba kuyizo ezinabantu abaningi. Kusenjalo, ngesikhathi sokubalwa kwamavoti, abalandeli bakaKamala Harris bebelokhu beqhinqe ngaphandle kweNyuvesi yaseHoward eWashington DC belindele ukuba ezokhuluma nabo nokugcina kungenzekanga njengoba kumenyezelwe ukuthi uyoze akhulume nabo ngoLwesithathu. Izinhloko zombuso zamazwe ehlukene sezihalalisele uTrump ezinkundleni zokuxhumana. Nakuba uTrump enamavoti amaningi, kusengenzeka ukuthi akhale ngaphansi kwesokuba umengameli. Njengoba isigungu samaqembu i-Electoral College kuyiso okumele siqoke umengameli ngoZibandlela. Kanti umengameli kulindeleke ukuba agcotshwe ngoMasingana ka-2025.